Sanibona nonke siyanibingelela kwindaba yaSoweto TV. Ngiyajabula abantu alokhu bejoyina ikhaya liyanda. Ngibonga kakhulu. Ngifuna sikhulume nge-album kaGatsheni ephumile. Cabanga ukuthi ihlanganisa 2 days. UGatsheni-ke omunye-ke umuntu obesendebeni kaMaskandi isikhathi eside. Ngiyathemba neminyaka ewu-10 sihlangene manje nangaphezulu. Ukhiphe i-album yakhe yakulo nyaka isihloko esithi Ungqeqe. Le album iney'ngoma eziwu-18 sezizonke. Shuthi abaculi bamaskandi abasasabi-ke ukuyiphosela inselelo. Umsebenzi wabo bawukhiphe wonke abawenzile. Ey'ngomeni ey'khona ezizoGatsheni ey'thandekayo enginethemba nabantu bazoyijabulela. Enye yezingoma ekhona ethi Umlando, iLigodi, Qhawe Lakho, Emhlabeni Wethu, Icilongo ehamba noMfoka Msezane, Umjolo ehamba noMenzi, Isifo, Liphansi Igeja lapho ehamba khona uJavazi Mniki, Alikho Iqiniso, Ngihlala Ngimcabanga. Ezinye zey'ngoma nje ey'khona kule album enginesiqiniseko sokuthi ushayile umfoka Gatsheni. Wenze kahle kakhulu futhi nakulo nyaka. Siyazi ukuthi uhlale esebenza ngokuy'khandla uma ezokhipha umsebenzi wakhe. Siphinde sikhumbule ukuthi nakule album igcina ukuphuma imtholise ngey'ndondo ey'ningi kumasama akade ekhona nje. Ugcina ethola iy'ndondo ey'mbili, enye yawo i-Best Male, enye kube i-Best Maskandi album. Bekade ebuya-ke nakumcimbi kade ukhona we-Quantum nakweminye-ke imicimbi yama-SATMA. Kube unyaka omuhle lo kaGatsheni. Kuney'ngoma ey'thize-ke lapho-ke aphosela amanye amaqhawe amaskandi inselelo. If abayibonanga-ke leyo nto leyo uyayicela indlela uGatsheni, usayayicela igame naye. And futhi-ke akasakufihli lokho, akasananazi. Lena ethi Umlando ikhuluma ngomsebenzi wakhe asewenzile isikhathi eside endaweni yamaskasi lokho afika nezinto asey-achivile. Azi-achieve wonke umuntu ebuka. Kungesikhona-ke ukuthi oGatsheni mhlawumbe bagaba ngabalandeli, bagaba ngama-nation, ngabantu abazobaqhakambisa. Bazenzela umsebenzi wabo beqhubeke nempilo oGatsheni. Umsebenzi wabo uyikhulumele. Ebese iphinde ithi Qhawe Lakho ingoma isibalekile. Uyabona nje ukuthi kahle kahle akahlali uGatsheni kulo nyaka. So abantu bazobhema bekholwe. Abayithokozele abantu be-stream kuna wonke-ke ama-music platforms. Ngiyathemba ukuthi bazoyithokozela. Nabangakayi-check-i abaye bayoyi-check-a. Seyidlulile-ke i-16 December. Ngiyacabanga ukuthi bonke-ke abaculi bebelindelekile sebekhiphile kumaskandi. Makukhonosele mhlawumbe siyokhipha unyaka ozayo uma usanda kuqala. Sibonge-ke kuwona wonke amaciko akwazi ukukhipha imisebenzi yawo, especially ngoNovember noDisember. Amacwecwe abe mahle kakhulu, ube muhle umsebenzi. Kuwona wonke umuntu. Siyeke-ke ukuqhuba ngoqhawe lami ukuthi-ke ubani wenze kanjani, ubani akenzanga kanjani. Basebenzile abafowethu. Umculo wamaskandi uyakhuphuka bafowethu, ukhuphuka ngesimanga, ukhuphuka ngesivinini. Nani niyabona-ke kuma-online streaming platforms nakuma-iTunes bayatholakala. Spotify nakhona bayatholakala kuma-trending charts. YouTube-ke hhayi-ke u-YouTube-ke bayazenzela abakwaMaskandi. Akuyinto ejabulisayo-ke le eyenzakalayo. Engithembayo ukuthi bazoqhubeka benze kahle kakhulu abaculi bamaskandi nosisi bethu abakhona endimeni kamaskandi bengakhohlwa kunendima abayidlalayo enkulu kumaskandi. Akusikhona ukuthi mhlawumbe sesifokhasa kakhulu kubantu besilisa, nabo kukhulu iqhaza abalibambile. I-album kaGatsheni-ke ibinhle kakhulu. Siyabonga umsebenzi omuhle. Sale kahle siphinde sikhulume ngokuzayo. Ngiyabonga.